uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akubusise. Kama kupastor iChannel Africa. Inamba ke usenze ngumlandeli weChannel kusako ngo-975 namba kuphela. Uma ungeyena iyekele namba isibe. Inamba ka uyisebenzisa WhatsApp nakuma SMS. Why keep on emphasizing ukuthi abantu always baya WhatsApp. I get abantu WhatsApp ayo baningi kwedlula ama calls engiwatholayo kubantu. So akungiphathi kahle. Uthabanga imhlongo 505 uthi uphuphe impongo ezimhlophe zilwa akabingelele kaceli ngaze kuthi ngiphendula leli phupho ngoba ngiyazi ukuthi lingasiza abantu abangabalandeli bechannel. Angimphenduli yena, angizange ngipaste kwi-comment section, ngithathe nje kuphela ngase ngiphendula. I'm not gonna paste it on comment section. Uyoyithola nje ukuthi elandela ichannel. Kodwa ngaloko ngiyacela ngaze ukuthi umoya omubi okungabingeleli ungaceli uphume kumuntu, yabo. So imbuzi uthi impongo ezimhlophe zilo futhi impongo ama male goats. I don't know if ulikhona igama lesingisi elisho a male goat, but thina sithi impongo, imbuzi eyinduna. So singathi number 1 ngokujwayelekile uma uphupha izimpongo ngawuPaul bema uzilwa ngoba lo ngakhomba lokuthi ngeze amaduze kunomuntu kakhulukazi ongabe wesilisa osuke ezoba nomqhubuzana noma benoxabana nokuhilisana nomunye umuntu. uDaniel 8:21 impongo iyinkosi yasejaveni uphondo olukhulu olusemkhathini omehlayo luyinkosi yokuqala. Kanti uZakhariya 10:3 intukuthelo yami ivuthele abelusi ngiyakujezisa izimpongo ngoba uJehova sibawothi uyakuhambela umhlambi wakhe indlela ukuthi abenze babeke njengasheli nobukhosi ekulweni. 2 kwesinye isikhathi uma uphuka impongo kungawuPaul ubumazilwa lingabe likhombe njalo kungenzeka kunomuntu ongasafune ukukuvukela kwakhe lozungu noma ke azame ukukucekela phansi ngenxa yentukuthelo inzono noma amaqhubu. ngamaTeyu 25:33 imise izimvu noma imise izimvu ngasekunene sayo kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Ezekiel 34:17 nina-ke izimvu zami inkosi uJehova isho inkosi Jehova ithi bheka ngiyakwahlukanisa phakathi kwezimvu naphakathi kwezimpongo. So lwesizimvu ziyabantu abalungile abamnene kodwa impongo ziyabantu abanodlame abantu ngena kukuthula abantu abayiqhangqhanga. So number 3 ngokwesintu uma uphupha impongo ngawuPaul ubumazilo ngoba lokho kusengakhomba ingenzeka ukukhona umbango nomntoniswano oyidalwa wena uyabangwa amakhehla noma kunamakhehla alwayo kuneyidalwa ezilwayo okenzeka lo mbango uthinta wena noma nje umbango okhona ke mhlawumbe ekhaya weyidalwa nje efuna ulungiswe, uyabona. Siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu akakulonde busisa.